Ncwadi yomphostoli Pawulo kuThithu isahluko sesithathu isahlukwane sokuqala. Bakhumbuze ukuba bathobele ababusi neziphathimandla, balalele, balungele imisebenzi yonke emihle, bangahlambalazi muntu, bangabi yizilwi, babe ngabevileyo, bebonakalisa ubumnene obukhulu kubantu bonke, ukuba nathi kade sasiyiziwula, abangalaleliyo, abadukiswayo, sikhonza izinkanuko nokutamasa okuyizinhlobonhlobo, sihlezi ebubini nangomhawu, sizondekile, sizondana. Kepha lapho sekubonakalisiwe ububele bukaNkulunkulu uMsindisi wethu nothando lwakhe kubantu, wasisindisa kungenangemisebenzi yokulunga esayenzayo thina, kepha ngokwesawu sakhe, ngesigezo sokuphinda ukuzalwa nokwenziwa sibe basha nguMoya oNgcwele, amthelayo kakhulu phezu kwethu ngaye uJesu Kristu uMsindisi wethu, ukuze silungisiswe ngomusa wakhe, sibe yizindlalifa zokuphila okuphakade ngokwethemba. Lithembekile lelizwi. Ngithanda ukuba uqinise impela ngalezo zinto, ukuze abakholwa ngoNkulunkulu bakhuthalele ukwenza imisebenzi emihle. Lezo zinto zinhle, zinosizo kubantu. Kepha gwema imibuzo yobuwula nezindaba zolibo lokuzalana, nokubanga nokuphikisana ngomthetho, ngokuba lokho akusizi kuyize. Umuntu onezimfundiso ezidukisayo, eselulekiwe kanye nakabili male, wazi ukuthi onjalo uphambukile, uyona ezahlulela yena. Nxa sengithuma u-Arethema no-Utikhikhu kuwe, woshesha ukuza kimi eNikhapoli, ngokuba nginqumile ukuthi ngizakuhlala lapho ubusika. UZena ummeli no-Apholo wobahambisa ngokunakekela, bangasweli lutho. Nabakithi mabafunde ukukhuthalela imisebenzi emihle njengokuswelekileyo, ukuze bangabi nabanganazithelo. Bonke abanani bayakhonza kuwe, khonza kwabasithandayo ekukholweni. Umusa mawube nani nonke.